Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzibandwe yakubingelela ndlalifa izulu. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. UnguNkulunkulu ezulwini noNkulunkulu emhlabeni. Akekho uNkulunkulu ofana naye. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Ngiyacela-ke ukuthi siguqe sikhuleke singakangeni enkonzweni yethu, simeme ukuba bephakathi kwethu ngomoya wakho ingcwele. Babunzibandwe okubingelelayo, nothi kuwe uJesu Kristu inkosi. Babolungileyo, babongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, ngiyayithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga Nkosi ukusihlanganisa ngale ndlela. Siyabonga Nkosi ukuzothola isidlo sosuku namhlanje sikamoya. Ngiyathandaza, ngikhuleka, ngicela kuba ube phakathi kwethu ngomoya wakho ingcwele. Siyacela Nkosi Jesu, ngaphandle kwakho moya ongcwele asinakwenza lutho. Nginikela kuwena kuqobo lwami, nginikela kuwena le nkonzo, nginikela kuwena ilona loyo ohlezi lapha ekhona elalele kuba uNkulunkulu wami ukhulumisane nempilo yakhe. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa bangcwele ukuba siphinde sihlangane namhlanje. Sikhuluma-ke ngentshumayelo yasentabeni. SikuMatthew chapter 5 verse 10 lapho la sikhona njengamanje. Ayike ngiyacela ukuthi sibuke leli zwi uxolo bese siyaqhubeka-ke siya ngale ku 1 Peter siza ukuthi uNkulunkulu siphatheleni. Masike sifundeke verse 10. Babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Umuzingelwa ngenxa yokulunga, kodwa mawuzingelwa ngenxa yokonakala kwakho, maye kuwe ngiyadabuka. Singena ku verse 17. Mhlamba ngiphinde ngiqale ku verse 12. Bese siqhubeka no verse 17. Uthi ku verse 12, bathandekayo, ningamangali ngomlilo phakathi kwenu enifikelwa yiwo ukuba nilingwe ngokungathi nehlelwe yinto engaziwayo. Kodwa njengalokhu ningabahlanganyeli bezinhlupheko zikaKristu, thokozani ukuze kuthi nasekwambulweni kwenkazimulo yakhe nithokoze, nethabe nokwethaba. Uma nithukwa ngenxa igama likaKristu nibusisiwe, ngokuba umoya wenkazimulo nokaNkulunkulu uhlezi phezu kwenu. Ngokuba makungabikho kini ohlupheka ngokube ngumbulali, noma eyisela, noma engowenza okubi, noma engozigaxa ezindabeni zabanye. Kepha uma ehlupheka ngokuba engumKristu, makangabi namahloni, kepha makadumise uNkulunkulu ngenxa yalelo gama. Verse number 17. Ngokuba sekuyisikhathi sokuba ukwahlulela kuqala endlini kaNkulunkulu. Kepha uma kuthathela kithina, kuyakuba yini ukuphela kwabangalaleli ivangeli likaNkulunkulu na? Verse 18. Uma olungileyo esindiswa kalukhuni, uyakubonakalaphi ongamesaba uNkulunkulu noyisoni na? Uma olungileyo esindiswa kalukhuni. Hey, bafowethu, thina sithi sisindisiwe, sizongena ekwahlulelweni okunzima nokujulile. Uma olungileyo esindiswa kalukhuni,
Uyakubonakala lapho ngamesaba uNkulunkulu noyisoni na. Ilelizwe esike salithinta ngeweekend elithi ezinye izono zabanye zisobala kodwa ezinye ziyabalandela ekwahlulelweni. Kodwa izono zabantu zisobala. So ngamagama makuthiwa uyobonakalaphi ukuthi ahlulelwe nokuhlulelwa nto vele nje izono zakhe zimahlulele zona. Ayike asibuyele ku-17 ngokuba sekuyisikhathi sokuba ukwahlulelwa kuqala endlini kaNkulunkulu. Sekuyisikhathi sokuba ukwahlulelwa kuqala endlini kaNkulunkulu. Endlini kaNkulunkulu ikuphi? Isikulabo abasindisiweyo. Lezi zona esithi zincane sisazoqala ngathi silahlwe. Kuzoqala ukwahlulelwa endlini kaNkulunkulu. Nasi esinye isono esincane esingasinakile. Yazi ukuthi asisinakile lesi sono. Sonakwa very late, ikobe sekulate. Sinakwa. Ngifuna ukusifunda usizwe. Basekorinte bokuqala chapter 5 verse 9. Siqhubeke. Ngifuna uzwe lesi sono esinganakiwe. Basekorinte bokuqala chapter 5 verse 9. Ngani lobele encwadini yami ukuba ningahlangani nezifebe. Verse 10. Angisho izifebe zalomhlaba nokuba bahahayo nabaphangi nokuba bakhonza izithombe ngokuba phela ngabe nimele ukuphuma ezweni. Kepha manje nganilobela ukuba ningahlangani nomuntu obizwa ngokuthi ungumzalwane uma eyisifebe, noma engohahayo, noma engokhonza izithombe, noma eyisithuki, noma eyisidakwa, noma engumphangi, ningaze nadla nokudla nonjalo. Ngavele ngakhipha ibhuku abangibona ku-YouTube. Ngavele ngayikhipha. Ngayibeka phansi. Ngisaba lawo mazwi engizowakhuluma. Ngavele ngayikhipha bafowethu ngazayibeka phansi ibhuku. Nanka amazwi engiwakhulumayo. Lithi ungadli nokudla nonjalo. Usudle kangaki nabantu abazibiza ngabantwana bakaNkulunkulu befeba. Usudle kangaki nabantu abazibiza ngabantwana bakaNkulunkulu behaha. Uhaha ukufisa into ongesiyona yakho uyahaha. Bangakanani abantu abangawuqeda umkhosi behahela ukudla. Bazibiza ngabantwana bakaNkulunkulu lithi iBhayibheli singadli nokudla nonjalo. Umuntu omntwana kaNkulunkulu ohahayo ukuhaha ukuthi ungawuqeda umkhosi ufuna ukudla. Uyahaha. Kufanele thina abanye bakamoya singadli nokudla nawo. Yabona nisolahlelwa izono. Lithi lelizwe ukwahlulelwa kuqala endlini kaNkulunkulu. Kubukwa lezi zono esingazinakile. Kuthiwa akushiyo ukuthi singadli nezifebe. Ngoba phela ngabe siyaphuma ezweni. Kodwa umuntu oyibiza ngumntwana kaNkulunkulu ebeyisifebe. Uyayazi ingane yakho ukuthi iphila empilweni. Ikhule ifakaze ebandleni ibiza umntwana kaNkulunkulu. Kodwa manje ayiseyena, kodwa wena esibindi udla nayo. Udla kanjani nayo? Ingane yakho yayizala ngiyavuma. Udla kanjani nayo ngoba ibiza ngumntwana kaNkulunkulu kanti isifebe. Ibiza umntwana kaNkulunkulu iyahaha. Ibiza umntwana kaNkulunkulu iyaphinga. Uzoyikhave wena uyivikele ekuphingeni kwayo. Kuthiwa singahlangani nokuhlangana nalaba bantu. Ukuhlangana, we cannot even have a meeting with them unless basitshene sebephendukile bahlukene naleyo nto. Kuthiwa noma eyisithuki bangakanani abazalwane abanenhlamba abathukayo. Kuthiwa singadli nokudla nabanjalo.
noma isidakwa bangakanani abazalwane abaphuzayo abayizidakwa. Kuthiwa noma engumphangi, ngiyalisaba-ke lo mphangi ngoba liyavela kuMalaki chapter 3 verse 10 kuya ku-12 noma uqale laphaya ku-8. Layithi uNkulunkulu niyangiphanga sizwe, niyangiphanga ngoba nikunikele okweshumi. Kuthiwa singadli nokudla nomphangi. Bangakanani abantu abaphanga uNkulunkulu? Mina ngisho abasebandleni abaphanga uNkulunkulu, angikhulumi abantu abangakholwa. Usebandleni khonza uNkulunkulu kodwa koshuma ukhiphe. Uma ukukhiphile ukhipha ukukhohlisayo, awukhiphi njengokweholo lakho. Ukukhiphelani ngempela? Ukukhiphelani nje? Ngoba phela ulimaza ibhajethi yakho, awuyimisele ukhipha okweshumi. Ngoba phela uma ukhipha okweshumi, khipha ngendlela efanele kube okweshumi. Hayi ukhiphe into yokuziba abantu. Ngoba uzesihogweni nokungakukhiphi kwakho yikho ungabusiseki nje. Kunekweleto okungadluleki kuzo. Ngoba ugodlela uNkulunkulu. Ungumphangi. Kahle hle kufanele singadli nokudla nawe. Fanele uphume uhambe nje ebandleni. Phuma uhambe nje. Ngoba phela wena ungumphangi. Fanele singadli nokudla nonjalo. Noma isidakwa, noma isithuki, noma engokhonza izithombe, khonza amadlozi, kodwa bezibiza ngomntwana kaNkulunkulu, asidli ngisho ukudla nonjalo. So unjani wena phambi kaNkulunkulu? Uphila impilo engcwele nje? Ukhubelana abazalwane beze bekuhlebe bafuna ukukushiya. Ngiyabuza ngempela. Bafuna ukukushiya, bazi bazokushiya kanjani, abazi bazokulaxaza kanjani. Ngoba bayazi ukuthi akufanele badle ngisho ukudla nawe. Ngoba wena uyisifebe. Ngoba wena uthuka inhlamba. Iqubuka ngaphakathi kuwe. Wena uyisidakwa, ungumphangi, ungohahayo, uyisifebe, khonza amadlozi. Kuthiwa singadli. Sofika esithini ezulwini ngoba sidlile nalabo bantu. Sofika esithini ezulwini. Sithi besikhetha amavesi, sikhetha azwana nathi, siwaye kangazwani nathi. Cha. Sisazokwahlulelwa njengalokho esikwenzileyo. Sisazokwahlulelwa njengokwemisebenzi yethu nanjengokwezithelo zemisebenzi yethu. Ngalichaza kaningi lelo gama. Akube lona lo yaqaphele bafowethu, agxile ekukholweni. Qaphela ugxile ekukholweni. Ngoba luyeza usuku oluvutha njengesiziko. Malaki chapter 4 verse 1. Luzobashisa abantu lungabashiyeli impande nagatsha. Impande nje ngeke isale, igatsha ngeke lisale. Bafowethu ake sikhonzeni uNkulunkulu ngendlela ayifunayo yena, hayi ngendlela ethandwa yithina. Sikhonze uNkulunkulu ngobungcwele. Sihambe lapho ehambe khona uJesu inkosi yethu. Kuzosisiza ngendlela emangalisayo lokho. Akushiyi ukuthi asibalekele ifebe zalomhlaba. Kodwa sibalekele singadli nokudla nomuntu oyibiza ngomntwana kaNkulunkulu ebeyisifebe. Umuntu ozibiza ngomntwana kaNkulunkulu ebephila impilo engcolile. Akufanele. Kufanele kube lona lo yakhala uNkulunkulu. Kube lona lo yayisondeza enkosini. Mfuneni uJehova esenekuthola. Nimbize seseduze. Omubi ayishiye indlela yakhe embi. uNkulunkulu wethu bafowethu uyasithanda. Khombisile lokho ngendlela eziningi. Ethumela indodana yakhe ukuba izosifela esiphambanweni. Izowentshatha ububi bethu. Izowentshatha inhlungu yethu.
uNkulunkulu akasize bafowethu, asisize siye kukuphakama singelutho, siye kuzibona siwutho kanti vele asilutho. Lithi nganilobele encwadini yami ukuba ningahlangani nezifebe. Angisho izifebe zalomhlaba nokuba abahahayo banabaphangi nokuba abakhonza izithombe ngokuba phela ngabe niwele ukuphuma ezweni. Kepha manje nganilobela ukuba ningahlangani nomuntu obizwa ngokuthi ungumzalwane uma eyisifebe. uNkulunkulu akasize. Umuntu ubizwa ngumzalwane kodwa uyisifebe. uNkulunkulu akasize. Sihlezi nabantu abahahayo. Sihlezi nabantu abakhonza izithombe, abakhonza amadlozi. Sihlezi nabantu abethukayo inhlamba. Sihlezi nabantu abayizidakwa, badakwa iwayini. uNkulunkulu akasize. Kuthiwa ke singadli nokudla nonjalo. Uzongena kanjani ezulwini udla nololu hlobo labantu? Kuthiwa umuntu oyibiza umntwana kaNkulunkulu abesehlulwa lezi zinto esengiyibalile. Siyambonga uNkulunkulu, siyamdumisa. Kunganjani ngime la? Athi uverse 17. Sengivule manje. Athi uverse 17, ngokuba sekuyisikhathi sokuba ukwahlulela ukuqala endlini kaNkulunkulu. Kepha uma kuthathela kuthina, kuyakuba yini ukuphela kwabangalaleli ivangeli likaNkulunkulu na? You better listen. Ngoba kuyoba yini isiphetho sakho uma ungalaleli ivangeli likaNkulunkulu na? Ngoba sekuyisikhathi lesokuba ukwahlulelwa kuqala endlini kaNkulunkulu. Ukwahlulela kufanele kuqale kithi. Sibhekwe thina ukuthi silala sikhona sifanele yini kuyima kudlulela kubantu abangakholwa. Hayi luyeza lona lolu suku, ngalithatha kancane. Luyeza, selusemome, selusemnyango. Owami umkhuleko ukuthi Nkosi ngisize ngingene ekhaya ezulwini. Ngingase ngishumayeze abanye bese ngiyalahlwa. Hayi ngicela ukuthi ngithandaze simbonge uNkulunkulu, simbonge uNkulunkulu. Ingqondo yami ikhathele, ngiyambonga nje kodwa uyangilekelela. Thangi angilalanga, ngilale after 3, 3:30 somewhere there. Ngazama ukusheshe ngilale izolo, akusheshekanga kangako, kodwa kwafuneka ngo1:30 ngivuke, ngikhathele kodwa akukho engizokwenza ngoba ngisebenza umsebenzi kaNkulunkulu ozongifaka ezulwini. Kuthiwa ababusisiwe abafela enkosini kusuka lesi sikhathi ngoba imisebenzi yabo iyabalandela. Baphumule lapho bekhona, but their deeds will follow them. Ubusisiwe ke makunjalo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu babunsibanda kagoqa thandaze. Angigoqe ngithandaze, sivalelisane. Uziphathe kahle phambi kaNkulunkulu. Hambe ngobungcwele phambi kaNkulunkulu. Hambe ngokumesaba uNkulunkulu. Umesabe wenze imiyalo yakhe. Ngeke uyisole. Asithandaze. Baba wethu ongcwele, Baba wethu olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyathoba, siyabonga ngakho konke nangale nkonzo. Ngiyacela ke Nkosi ube nathi, usifihle edwaleni elinguwe. Ngiyacela uNkulunkulu wami bonakalisa amandla akho. Busise kube yilona loyo lalele lenkonzo, umthinte la idinga ukuthintwa khona, umphilise mayigula. Ngicela ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyambonga, siyamdumisa. Bafowethu, thintana umphetho wenkosi uJesu.
lingise loya mama khona uzophila usinde esifweni sakho noma ngabe usifo sini uzosinda. Thinta umphetho wengubo yenkosi uJesu. Babonise bandi yavalelisa uthi ube nosuku oluhle nentambama enhle. uJesu Kristu inkosi.